bekhule njengawe wena ufuna ngabantu eyazi behlanye njengawe Hlana sezathu kubengelele phe ngamukele mbule emakhaya kwasemanzonzo lapho ngilethela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile nefe ngesikhathi mbule emakhaya ke njengoba sazi ukuthi uDisemba abaculi abaningi bakhiphile omunye wabo ke uBobo Mfana wePiki lapha khona akhiphe khona ialbum yakhe ngempela eshisa ikhotha kule album leyo ngayifica la ku YouTube ubhala nje ukuthi Bobo 2019 album izobe sivela le album le bukele emakhaya ke kule album le kukhona lapho ingoma lapha khona agadla khona igcwamelisha uyasho ngempela ukuthi igcwamelisha lemculweni langena ngefastela ngempela wangamele ukuthi licule uyasho ngempela ukuthi igcwamelisha alikwazi ngempela ucula kodwa ligama ngokuthi lixazisa abantu nokuthi ligadla abantu uphinde washo ukuthi kodwa uma ingcwameshe lifuna ukufunda ingoma lofika lapha kubo azolifundisa uqamba ingoma mahala uphinde washo ngempela ukuthi igcwamelisha aliyona umculi kodwa lusweka igcwamelisha aliyona umculi kodwa lifotocopy igcwamelisha aliyona umculi kodwa lofudumeza mbule emakhaya njengoba sazi ukuthi labo bobabili kakhulukazi nefezi eminyama futhi beke bakhipha ingoma lapho khona yathandwa abantu abaningi ethi wangifonela nge-TV emayidali technology abantu abaningi bayazi le ngoma leyo mbule emakhaya ke uthini uPaula wakho uma ubona lezi insizwa segadla ngizokhumbulela ukuthi negcwamelisha lengoma eputshukile umntalapho ethi siyabanyanya nakhona futhi ubegadla naye uBobo mbule emakhaya uthini ngalomntalapho lo masuyilalelile lengoma kaBobo Mfana wePiki akehlangane futhi ngokuzayo till next time siyabonga wena ufuna abantu wemangwe bekhule njengawe wena ufuna abantu eyazi behlanye njengawe Pumagini, banomntana zomthasi